Sanibonani futhi. Ngishilo ngathi uma sengiphansi kwalesihlahla lesi ngisuke sengikhipha ingonyuluka. Lalelani ke wengane zakwethu. Ake ngixwayise laba bahamba ngeemoto. Angikhathali ukuthi uhamba ngemoto bani. Mawumshayeli nje uhamba ngemoto. Ngixwayisa wena. Ake niyeke bafowethu ukuthi mangabe nila endleleni ngenxa yokuthanda imali ngoba into enigaxelisayo ukuthanda imali. Ake niyeke ukuthi manihamba la endleleni abantu behike noma ubone umuntu ehike ngisho kuumuntu wesimame ungamthathi. Ngisho kuumuntu wesimame umzwela ungamthathi. Bantu besimame nani nini enithanda ukulifta amadoda. Nani nini abantu besilisa enithanda ukulifta abantu besimame. Nani nini enidrive ama-truck, nini enidrive ama-panel van. Wonke umuntu owudriver ngithi qaphela. Yekelani ukulifta abantu endleleni eningabazi. Especially laba bahamba ama-long distances. Ninenkinga nina. Niyasebenza niyahola angeke ube nemoto imali ungenayo. Unayo imali yiko ukwazile ukuthenga imoto. Kodwa ngoba unomhobholo, ngoba unomhawu, ufuna yonke into ize kuwe. Ugcina usugaxela ngendlela engenasidingo. Ngiyanixwayisa ke bafowethu. Uma ningangilaleli uzobona izinto ezingaki ezine noma ezinhlanu noma eziyisithupha. Awuthi ngikubalela into ozozibona. 1 uzobona ukuthi yini eyenza ukuthi igundwane lisaba ukuphuma emgodini. 2 uzobona ukuthi yini eyakhweza ikati emthini. 3 uzokubona okwabona uSawule eDamaseko. 4 uyokwazi ngalelo langa ukuthi iBP akulona igarage lika petrol kuphela. Uyokwazi ngalelo langa ukuthi iBP akulona igarage lika petrol kuphela. Kungenzeka ulift isigebengu kanti usuthathelwa imoto. Ngoba uzolift umuntu owesifazane bakulandele ngemoto. Bathi sicela ukuthi umise le moto. Uthi uma umisa imoto bathi usijwayela kabi uyapi nomkami. Ususenkingeni. Usuthathelwa imoto, itrap. Uma ngabe kuumuntu wesilisa uzothi uyamthatha kanti khona abacashile la esikhotheni lesikhathi nje wena uma bese beqhamuka bese ziyakhala aphela amaqhinga kuphela ukuhlakanipha kuphela ukwazi kwanaleyo mali athi ubhekile ucabanga ukuthi uzoyibhadala ayisekho leyo mali. Okwesi3 uzothi ulayisha lo muntu kanti usulayisha isipoki zifike zikuxaka izinto phambili. Okwesi4 uzothi ulayisha lo muntu lo kanti ulayisha umaligaju sekuphelile ngempilo yakho. Kuthiwa enye indoda yalayisha kanti layisha umaligaju ephethe isaka. Yahamba naye lo maligaju lo yasola le ndoda le. Umaligaju mayese direct ukuthi ayiphume ngakuphi ithi hayi angisaphumi ngaleyo ndlela uthi ayikhona uphuma ngale ndlela manje mina engikutshela ngayo. Yabona? Yamkhomba ngesibhamu. Waqunga lo mjida lo wathi hayi ungamane ungidubule wayiqala phansi imoto kanti ngenhlanhla nanka amaphoyisa phambili. Wathi ungami emkhombe ngesibhamu wathi ungami wathi hayi ungamane ungidubule ngiyama. Wama lo mjida uthe mayema lo mjida lo nangempela amaphoyisa mayefika kule moto. Bambopha lo mjida mayethi bavula alokuzana isaka leli linamakhanda awu6. Watshela lo mjida ukuthi ele7 ikhanda bekwelakho. Qaphelani ke bafowethu, qaphelani ngempela ngiyanixwayisa. Nina enishayelayo. Qaphelani kubi la ngaphandle. Ziyakhala bafowethu.